Awantu siyadlala bahamba obaba hey. Kovuzwa ke manje mazukulu ke manje bakaBhombela. Waye babo. Bayavuma ah wa wa wa. Hamba ubophe lo uthingo lo hamba ufake bajajini lento. Mophe asuke kulesi sikhundla. Wena usho komnye umfuthu angizumshophela igama. Funa ushaya uthi ingane yakithi. Tshintshanise incwadi iphuthume bese siyaya. Fika usuku lokuthi kuyiwe emajajini. Zazikhona insizwa la. Masi phezulu kusesitezana. Awu nangu mfowethu. Lokhu yena ngilethe emajajini. Hayi ngithi ngeke ngemqwebo wakuyithi phela lo. Angabheka azabheke. Abe serious. Mfowethu phela angikwazi ngambizi ngixoxe naye ngoba uSathane ofikile ofuneka ehlulwe. Awu afike umfuthu sobona mina wethu. Ngivuma. Njani ngithi sikhona unjani wena? Athi umfuthu awu sikhona Nhlanzi. Ngithi kahleke. Uyabona ukuthi ngilethe emajajini la athi ngiyabona Nhlanzi. Ngithi kahleke. Ubaba omkhulu uBhombela la ekhona. Uthi lento yenzayo kimi into enhle. Ubaba ilanga. Lokho okwenzayo kimi kuhle. Ubaba inyanga yezulu kade uhamba nayo. Ibona into enhle njengoba ungiletha la emajajini mangingeni nje enkantolo ngiboshwa nje lo ngazalwa. Ngithi ngiyambheka umfuthu ngithole ejuluke emanzi te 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 ngeminute. Uzibone iphutha ngibale insizwe ehloniphekile manje. Abonayo ngempela ukuthi lento engiyibuza ubaba omkhulu uyayibuza, ubaba ilanga unobaba inyanga uyabuza ukuthi kwenzekani nenzani. Ajuluka amanzi umfuthu ngaze kadabuka nami ngathi hayibo ithuba likho yena walikhipha wasula ubuso. Mina uthi ngicela ukungena ngaphakathi ngilisule. Ngathi Nhlanzi kusemseni wakho ngoba konke wena. Wangena ngaphakathi wacela ukulisula lethi jaji uyaphila ekhanda. Angathatheli imali ukuthenga abameli kukhokhwa imali engaka ukuthi ngosuku lwala kanti sokufika uBhomba lesitimela samapolisa ithi yeka lento wena ayikho phela lento. Amen. Sengiboshwa omunye ke futhi awu ibhadi madoda. Ozalwa umfowethu lo sephakameni obehola laba bangale. Hawu. Wenza naye hayi ozowehluleka. Nangomunye futhi umfana kamfowethu uNkanyezi hawu sizwe. Yini manje? Hayi. Aliyiboni leli hlazo ukuthi nidicikela ukuhlonipheka kwalendlu kaBhombela. Akakayeki ke kodwa noma ebona ukuthi kuzohlulekeka ngoba iqiniso liye lime. Alimelani nokungekona iqiniso, iqiniso lima nje lime lithi mpo. Amen. Naye kuyafifa ke manje angazi kufanele ngifife ngoba ayikho phela lento. Umthetho wami ngumuntu ovama ukwenza izinto ezinhle. Kunento enhle ngeke ngiyixoxe nesithuba eside engamenzela yona lo mntwana. Kushone umfowethu uNkanyezi. Enhle nje ngakhuthala nje izinto enhle. Kufihlwa yena umfowethu. Kuloku lokho kwenze manje hayi hayi. Hayi. Ikhona into engizibuza ngiziphendula ukuthi hawu le ndlu yakithi ivumelana umuntu umethe akenze okubi kowakwabo walendle encane. Bavumelana abafowethu lethu. Hayi into ebizokwenzeka kulokhu kuba beningahambi noBhombela bekumnyama. uShembe wayichitha yonke wayibeka obala yahlala kathi nje bha. Amen. Uthisha se-university ngiyakhokha. Owakwethu enhliziyweni kukhululekile, inhliziyo yami inhle ngiyayazi. Noma umuntu angangizonda kunandaba. Iyaxolile futhi ngokushesha. Ngikuthanda kuwo lo mnyama. Usale wedwa noSathane wakho kuyavuma kimi. Hawu. Kuyamfundisa umntaka baba. Hawu, waphasa. Uzalwa ubaba ilanga. Awumfowethu umezalwa umfowabo kababa. Phasa umfowethu ngijabula athola isikole afundisa usekumnandi. Mnewethu yazi angikaniwe. Hayi ngizokulekelela uzolothola. Lobolele umakoti kushathise kwenza kwakho. Ashone lo makoti. Mlobolele wesibili. Ubuseshonile lo. Shada umfowethu sekulungile. Usevumile manje ukuthi bangikudluze kabi kule ndawo sehlangene namanye amaNazaretha ngoba asikholiwe sonke la. Asikholiwe njengoba usibona nje wena ungakhohliseka ukuthi sikholwe sonke. Hayi. Indaba isenhlizweni wena uzobona umzimba lona umbona amahlohlo ubone nencegela nokuqothuka kwamadevu ucabanga ukuthi angikholiwe kanti maye babo ngeke ulunge nje ngazi kahle ngeke ulunge inhliziyo engayiphiwa kithi ngeke angeke kuyimele yinhle impela sengiyayisho ngoba sengikhulile ngeke ngisashintsha ngisho ube yini musu nje 75 ubushintshe igehla lelo manje impesheni nje ukuba ningibambile la ngangiyodressini lapho ngibona impesheni yami. Bayangithuma nangu uvangeli lapha. Manje ingane zakithi zisuke zivume kulaba ubheke nje le bayigudluze endaweni enhle. Yaphika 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 gcina kwabanye batshentsha awu. Ngalingeka Nkosi yami ngavuma. Into angenzele zona zinhle into eyisimanga ngazi ukuthi ngamhla sihlangana ngombheka ngomthini kusho umfowethu. Ubuhle bezinto engizenzile manje sebemfaka uma awukubuhlungu ukubhidlizwa umsebenzi kaBhombela ahlupheka kangaka ubaba omkhulu esakhela lenqanawe le. Uyazi la kunensizwa la kunamakhehla kunezalukwazi kunamakhosikazi la insizwa ezinamagwegwe ezifiti zakithi eNazaretha. Amen. Asisekho la ngaphandle insizwa njengoba ngikhuluma nje iyenyisile lamankeyane umthwala. Akusukumeka enye ima ngomlomo phansi sibonike wonke amazinyo. Nazo ikaBhombela ziphelele la ngeke ngitshintshe hayi. Amen. Wena umfaka la balula abafundi sengibabonile balula hayi balula ngempela hayi balula ingane zakithi zilula zivuma noma yini nje umuntu umethi akenze kwakwabo ziyavuma hayi mina ngivuma hayi uthi angenza into kumfowethu hayi ngeke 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 amen. Kade ngikusho iminyaka yami ngike ngayisonto konje bengisho. Ngoba usizakala abantu ukuthi awu ikhehla lento siyiqedele lento. Awu Nkosi yamaZulu. Uwazi ukuthi ngake iminyaka? Uzoshala. Hey lento bahlupha nje laba bantu bazosilimaza. Abanye bangifuna ngabafana. Ngeke sebekejile eGroundville madoda. Awu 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 kombe isitimela samabongo. Thinta lo munye ngocingo ungasamdlulisa ubaba eGroundville khona umoya esuzwile amme ngaphandle baphuma amaNazaretha amnike lokho lezo zipho amnika zona ngempela kwenzeka kanjani. Uma sesisuka la sengibabusisa. Ngibona might as Mercedes Benz amancane amhlophe amabili. Uma seyifika le ikhona nale isiyasuka kancane uhamba nanso leyo nto amaphoyisa ngoba siba namaphoyisa akithi la amaNazaretha ala nje asiyafika amaphoyisa khona hayi isipitsha sakhuma la nakulela bami kuyabalekwa manje awusabantu ngoba kuzotholakala ibhamu ezingekho emthethweni igebengu zizobulala ubuNazaretha. Uyazi uma wasungibulale manje Ubaba omkhulu akakanginiki umfowethu ozohola leli bandla. Bazolwa labo umuntu akhethe umngani wakhe kubafowethu kanti ayinamngani lento. EkaNkulunkulu ifuna umuntu ozokhishwa ezulwini. Angike obaba bangitshele bese ngiyokholwa kahle ngale. Angikutshele ngoba uzoya utshela abanye basebekwenza lento. Bayabulala indlu emnyama le yakithi ngiyazi. Ngoba ngithi la. Lezi wow. Oh. Hayi kahle ke ngibusisela. Amen. Amen.